Zama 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 Zulu. Namhlanje nginendaba enye indaba kaBookdash. Lona Katiti. Igama lakhe Katiti. And uKatiti wayehlala kumuzi. Umuzi ke lo. Umuzi omncane oseduze nehlathi. Ihlathi inemithi, umuthi. Ihlathi kunemithi eminingi. Also trees. Yebo. Imithi eminingi sithi ihlathi. Forest. Yebo. Kunehlathi eAmazon, ihlathi. Kunehlathi eCongo, eDRC, ihlathi elikhulu. Lona uKatiti wayehlala la kumuzi, ke lokho. Umuzi, village, yeah. Useduze nehlathi. uKatiti lona wayethanda ukudlala ehlathini. Ngiyabona ihlathi ngele. Imithi eminingi. Thiwa ihlathi. Screen. Ngibona uKatiti udlala nezinyosi, wakha izimbali, uyadlala nje. Kodwa umama Katiti wayemtshela ukuthi aqaphele, wathi qaphela Katiti. Careful. Umama wayemtshela uKatiti ukuthi aqaphele ngoba kwakukhona gorilla ehlathini. Hawu, angithi gorilla makhulu noma mancane? Makhulu, gorilla makhulu. Awamancane. uKatiti lo umkhulu noma umncane uKatiti? Small. Umncane. Yeah. uKatiti mncane. Ugorilla mkhulu. Yey. Qaphela ugorilla. Careful. Qaphela ugorilla unengozi. Ubani lo? Kubani igama lakhe? uKatiti. Katiti. uKatiti wayehlala kumuzi eduze nehlathi. It's a bad color for a story, for a forest story. Green. Can't see it. uKatiti wayethanda
ukudlala ehlathini, kodwa umama kaKatiti wayemtshela ukuthi aqaphele ngoba kwakukhona amagorilla. Cabanga-ke nali gorilla la, angazi ngizodweba igorilla kanjani, nayi igorilla wami. Nsuku zonke, Monday, Tuesday, Wednesday, nsuku zonke umama wayemculela uKatiti iculo labo elikhethekile uma esembiza. Umama wacula wathi Sings. Hawo ha, buyela ntombazane kumama wakho. Umama wacula kanje, woha woha, buyela ntombazane kumama wakho. Wayemculela uKatiti. Hawu, kodwa uGorilla wayelalela iculo likamama zinsuku zonke, Monday, Tuesday, nsuku zonke uGorilla wayelalela iculo elimnandi umama wayelalela uGorilla ngoba umama ucula kamnandi, ucula kahle umama. Ngolunye usuku uKatiti lo wahlangana noGorilla, wambona uGorilla ehlathini. Hawu, uKatiti wethuka, wabhaleka, wayocosha emgedeni. uKatiti wayehamba wahlangana noGorilla, wethuka, wabhaleka, wayocasha emgedeni. Hawu, uGorilla wamemeza wathi, hawu, ungesabi, cha, ungesabi ntombazana, hawu, yima. Oh, uGorilla wafika wacula iculo likamama, kodwa ngezwi elihoshozelayo. uGorilla wacula wathi, hoha hoha, buyela ntombazane kumama wakho. Hawu, Katiti wathi, hawu, ubani lo? Hey, akuyena umama lo, akuyena umama. Ubani lo? Cha, akuyena umama. uKatiti wasala, wacasha emgedeni. Cave. Wasala wathi, hey,
Angiphumi. Akuyena umama lo oculayo. Akuyena umama. Mina ngiyasala la emgedeni. Ugorilla wadla obhanana. Ugorilla wadla obhanana abaningi Many. ukuze Lots of bananas. izokwenza izwi lakhe libe bushelelezi. Libe sweet. Izwi lakhe libe bushelelezi. Ugorilla wadla ubhanana, wadla. Ngaphambilini ugorilla wacula ngezwi elioshozelayo elibi. Gorilla wadla obhanana abaningi ukuze izokwenza izwi lakhe libe bushelelezi. Wadla waphinda wacula. Ugorilla wacula ngezwi elicishe libe mnandi. Licishe libe mnandi. Wathi woah yela ntombazane kumama wakho. Hayi. Katiti wathi hawa cha. Akuyena umama lo. Wasala ngedeni. Wahamba ugorilla wayodla uju. Hayibo. Blum. Uju. Ugorilla wadla uju oluningi ukuze izwi lakhe yebo ihani lizoba bushelelezi. Gorilla wadla uju. Hawu ugorilla waphinda wacula. Ugorilla wacula kamnandi ngezwi elihle. Ngezwi elihle njengelika mama. Ugorilla wacula. Woah. Buyela ntombazane kumama wakho. Hawu. Umama wafika kuleso sikhathi. Umama wezwa iculo likaGorilla. Umama wafika ngaleso sikhathi wase xosha uGorilla wathi hayibo Gorilla wenzani ucula njengami wenzani la hamba Gorilla. uGorilla wabhaleka kanje okay ngiyaxolisa. uKatiti nomama Katiti nomama Mama. So Katiti's mama. no mama. Mama of Katiti. Sithi uKatiti And mama. yebo. uKatiti kanye no mama bobabili Katiti and mama. bacula indlela yonke bebuyela ekhaya. Oh. Cosi kuyaphela indaba.
Story is finished. There you go. Cute. Uma uzothanda ama-lessons nami noma ama-extra material, ngicela ungithumele i-email noma ubuke i-website le-Patreon. E-Patreon kunama-extra learning materials ukuze ufunde ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Sala kahle.